Uma Nkosi besingathola ithuba lokubhala indaba ngawe, besiyawipha isihloko esithi uthembekile. Lokhu Nkosi phakathi kwezinto zonke esizibonileyo endleleni yethu yokuhamba nawe, sikubonile ukwethembeka kwakho. Thembeke nala thina singasathembekanga. uNkulunkulu wethu ongcwele, sesikonile, sesikuhlubukile, salithela ngehlazo igama lakho, kodwa wahlala uwuNkulunkulu othembekile. Awuzange wasishiya uNkulunkulu wethu nasekoneni kwethu, awuzange wasishiya noma abantu sebesishiyile. Solokhu nje uNkulunkulu waba umhlobo weqiniso, uNkulunkulu wethu onamandla onke, bukhona ngisho naseyinyembezini ngomhla wokukhala kwethu, la inhliziyo yethu eyidabuke khona, la sasihamba ehlane kungathi ayikho into ehlanganayo empilweni yethu, kodwa wena wawukhona Baba wethu onamandla onke, uwuNkulunkulu nanamhlanje usekhona Baba wethu onamandla onke. Ingakho uDavide ethi sengimdala namalanga amaseyabalwa, kodwa kaze ngimbone okaJehova eshiyiwe. Awusishiyi Baba wethu onamandla onke, awusishiyi uNkulunkulu wethu ongcwele. Sesiyakubona ke manje ukuthi uqinisile ma uthi ngiyokulandela moni kuze kube phezu kwethuna. Siyabonga Baba ukulandelelwa nguwe ngalolu hlobo, siyabonga ukuthwalwa nguwe ngalolu hlobo. Nhliziyo yethu iziyamangala ukuthi kanti uyini umuntu okuba umthande kangaka. Baba wethu onamandla onke, usithanda noma singakukhonzi kahle, usithanda noma sikona mihla namalanga, kodwa uthando lwakho linjengomthombo ongashiyo ogobhoza imini nobusuku. Siyayibongela Baba wethu onamandla onke, umthandazo wethu uthi qhubeka Simakade, qhubeka Nkulunkulu wasezulwini, usithwale njalo Baba wethu onamandla onke, usilwele izimpi ezinkulu, usinqobele. Wena othi ezwini lakho akukho nasikhali esenzelwe thina esiyophumelela, wathi ulimi olulufukelayo uyokulwahlulela. Baba wethu onamandla onke, uNkulunkulu ophendula izitha zethu nezimpi zethu azenze ukuthi zibe ngezakho. The Baba sothula thina, wathi wena uyakusilwela. Siyakubonga ke Nkulunkulu osilwela njalo, sithi udumo nezibongo namandla nobukhosi makuhlale kungokwakho njalo ngoJesu Kristu inkosi enamandla. We thank you Lord.